Uyawuthatha lo muthi uhlanganise nomchamo wakho kancane bese ushikisha la esiphongo uqonde ngqo kule ntombazane uyifunayo inamanga anyeke ihlale ingaqomi izogqoma ngalolanga lelo. Asithi kunentombi oyifunayo le ntombi kade uyifuna yakujulukisa phansi phezulu noma wena uyayisaba wena ngokwakho ushaya ivalo ngoba uyibona le ntombazana le uyayihlela yonke into kodwa mase uyibona uhlehlele emuva ushaya uvalo. Manje sokhathela ukuthi intombazane lo uyifuna ngakunikeza ithuba noma ngabe intombazane khona ukawayizama ukuthi inenkani efuna ukuqoma yenze ukuthi iqobe ngenkani intombazana leyo ngomuthi nje oyi1 lo muthi lo uyatholakala sawukhipha lo muthi lo mawudinga sithinte ku 0788923264 uyawuthatha lo muthi uhlanganise nomchamo wakho wasekuseni nje kancane ukuthi ube manzi lo muthi loyo bese uyawushikisha nje la esiphongo ushikishe la esiphongo uyobhekana naye ngqolo intombazana lo uyifunayo qha inamanga ayolala lelo iyolala kuyakho uyolala ithi yona ithandana nawe nikhumbule inkinga nasixazulula ukuthi libe inkinga kodwa nesixazululo.